I'm telling you. Kawa, Yes. go. Ngala inkomazi. What happened? Because abantu abaningi bahlale bathi mina ngeke ngifuna sibonise abantu abaningi nami nginayo le calling leyo. It's a long story, ne? Make it shorter nyana. Okay. Yeah. Like mangimntwana bengikhula umntwana lokuthi mina bengivuka ngibathenga sinamhla beyondeka so. Okay. Namuhla ngibone lokhu ngikhumbula mangibhala matric. Ngabatshela kusikubamba kakhulu mase esikoleni. Yeah, mangibhala matric ngathi kubo nina imali yokungisevasithi because mina ngiphasile. Usengaqala ukubhala kumbuso usomaphethe. Sengicedile ukubhala ngimele ama results. Mina ngithole by then bese ngasho ukuthi ibhatshela bese exemption. Oh, okay. Ngis by then mina ngithole exemption. Mina ngifuna university asibaba wamathi injani athi I know. Vele into letiningi bengithi I talk them into existence but they were born. Okay. And vele makuya ama results ngithole ibhatshela. Yeah. I-exemption by then ngahamba ngaya university ngifunze University of the North Elimini. Okay. Yeah, ngine Bachelor of Arts from University of the North. Oh, okay. Okay. I'm a graduate. Okay, Miss Graduate. Even my siblings vele babathi bekabelieve ukuthi isikolo is key. Education is key. Education is key and it opens those doors. Akungasafani nalokanyana but I know ukuthi it will change. Yeah, I just hope so. Yeah. It will change. Yeah, no, let's believe. Okay, ngihamba le nto. Yena ngicela okay. Ngithe mangibuya esikoleni ngihamba ngothi ngalikhaya ngamabhuku yabo. Oh, okay. So usesikoleni unemali ngala mangibuya esikoleni. Oh, you get a job. Thola umsebenzi. Yeah. Angithi kunaloko ukuthi mabathi umntwana manje start yonke into yatendeka ngathola umsebenzi. Angizange struggle nje vele. Ngithola umsebenzi lapha kaMasipala then ngathi ekhaya